Angiyanibikelela njalo babukele namanje kusenjalo. Uyazi njengoba ngithi ngicabanga ukudumisa imoto ngifuna ukuyoma nje laphana ey'ndongeni kwengibheke labafowethu laba ababuya le ngaphandle abaqola abantu la abathatha iy'mali zabantu. Kunogogo la kade ngikhuluma ngaye ngomhla ka-11. Leyo gogo bamrezayinisile bamthathela izumbulu zemali, imali yakhe yonke close to 300,000 rand. Kodwa naye uyangiphazamisa. Lento ngihlale ngiyikhuluma ngiyisho, musukuthatha imali yokugcina uyoyinikeza udokotela othi ungumelaphi. Akekho umuntu okwazi ungibondelanisa imali. If ukwazi ungibondelanisa imali, akayimbondelanise ungamnikanga imali. Wena uthatha imali yakhe yokugcina uyoyinikeza udokotela. Wesiphathi those people babuya ngaphandle kwezwe, akusiyibo abala kuthina, akusiyibo abala eSouth Africa. Kanti nibangabazelana abala ekhaya odokotela. Sebekuthathela imali manje sekubhlungu uyakhala. Awazi nokuthi uthathelwe ubani. Ubabani lokuthathela imali. Hayi wathi ubaba babize lamagama lawo okuhamba lawo. Hayi bafowethu ngiyanicela. Ngiyaphaphata. Let us respect imali yakho angithi. And imali yakho yempesheni eyakho nomndeni wakho. Musukuthatha imali yempesheni uyothi uyofuna amamiliyoni. Njengoba usukuthole those millions osukwatholile emsebenzini akwanele. Yini kanti wakwezwaphi wena kuthiwa imali iyafuhluza iyazalana? Kanti ingulube nimali. Musukwenza kanje, musanukwenza kanje. Nawe sathi ufisa ukuyoresign. Ngiyakukhuza, ngiyakexwayisa. Hloniphani. And labafowethu laba mabebona uthothi babagcina sebehlala kabi nomuntu wesifazane. Sebehlala kabi nomuntu wesifazane. Bomama hloniphani phela ukuthi niganile. La nigane khona nakhitshelwe inkomo. Mama usuzothathwa nje uyosetshenziswa kabi labantu bokuhamba. Bahlale nje baqhube kuze beqhuba. Hayi mama, bomama kanti yini bakithi? Hayi bomama, mana ngithanda, uyazi ngiyajuluka. Hayi man, hayi khona, uyazi angifuni nina bomama man, angiyithandi lento eniyenzayo, ukudlala ngemali. Thatha imali yengane uyihambise uyonikeza uthi udokotela izozalana kwasakugcwele amamiliyoni. Wakwabona nje amamiliyoni khona kanye wena, niyawazi amamiliyoni. Angifuni lento, ngiyangikhuza exwayani bomama nabafowethu nobaba nje abadala. Uthola ubaba semdala sihambe uyothatha imali laphana, uhambe uyofaka laphana kuthiwa izozala ibe ningi. Ayikho leyo nto leyo, ayikho. Emhlabeni kuya-investwa ngendlela efanele, not ukuthatha imali uyogembula ngemali yakho yokuqala yokugcina. Ngike nayibona inkampani elayidanda ukuthi abantu yabenzani, yabakhombisa amaroli ekugcineni yaphela emahlweni. Be careful of those things guys. Musahani ukuhambe niphoseka ngey'mali zokugcina. Kumanje abantu babhizi, abantu bangcolelwa amagama, kuthiwa bayakweleta bako-credit bureau because of those things, ama-scams lawa asheshayo. Angikufuni lokho. Njengoba sewungcolile kunje wozala ngizokucimela ikweletu. Buya uzela ngizokucimela isikweletu. Uma ngiwangakucimela isikweletu ungaphinde. Imali akudlalwa ngayo. Imali iyahlonishwa. Imali akwenziwa noma ngoba ke imali kabanye abantu iyabagulisa. Omunye umuntu unela ngaphatha imali nje sumbona hayi ke la phansi kwamakhwapha usihamba uvula izandla uthi usihamba uvula izandla wena wabona hey. Ngiyayazi imali vele iyagulisa, abanye vele iyabahlanyisa, ibenzisa yonke into eziphambene. Kodwa guys, let us respect imali. Unyaka uyaqala, lokhu ngikusho ngoba unyaka uyaqala. And those people abagembula abadla imali zabantu kanjalo, all of them babuya ngaphandle kwezwe. Akusibo abokuzalwa la. Babuya ngaphandle, baqhashile, bathi buya faka imali bakuthengisa itrunk. Hey kodwa bakithi. Why angenzi yonke lento yakhe ephambene le out of le ekhaya kubo bazoyenza la ekhaya, bazoyenza la ngoba bayazi ukuthi nina ama South African kini kulele kunye ukubane kubili.
ngabe kuyavusana manje kulele nje kulele kunye hey yazi impela ngiyithandi lento yazi mama ungijula kusile namanje ngiyajuluka hayi man yazi ukuthi angehle namanje lapha uyazi ukuthi angehle lapha ngiyomcinga lo mama hayi wena mama hayi man yazi ngiyajuluka angifuni kanjena angifuni ngempela ngifuna umayele emathuneni angifuni yazi angifuni lento yangifudumalisa yazi ngizwe ngiyafudumala right ke sengidlulile lapha ama CV afikile ngawasebenza ngo500 njengoba ngishilo nalaba fothu laba benza abanama company abafisa ukuthi bathendarishe benze zonke izinto lezi ngama CK wabo nabo ba welcome ngendlela edidu sathana njengoba unyaka uqalo i-financial year bangizwa ukuthi ngikhuluma lophulimi i-financial year kaningi banguMarch end of March early April kufanele ukuthi emasiya early ku-April siye nokuthi uyazi ukuthi company yakho kuzokwenzakalani ngayo. So it's my target again leyo let us focus nalapho manje ekutheni njengoba i-financial year nje kunguMarch mina nawe asibe silungisa amaphepha wethu so update mase siwa-updateile wena ubuye nawo uze la kimi ngizowapotopotoze ngiwapotoze bese ngithi hamba uyofuna ozokufuna ngo-1000 rand and lo 1000 engiwufunayo uzothi uma usuyitholile ithenda ngikubiza 1000 wangiyakubona nje uzothi uma usuwutholile umsebenzi ubuye uze la kimi sizoxoxa ukuthi siyaphi manje wethu senza kanjani and lo 1000 please for labothasi laba ngiyacela ngiyaphaphatha ungangifakeli ebank ungangifakeli eShoprite unga-email futhi your document ngiyafuna ukwabamba ngalezi ezami izandla lezi ngifuna ukwabamba from kuwe ngiphinde ngikunikeze wena uhambe nawo awungifakeli imali awuthumeli noma ngabe ubani uza wena siqu sakho la kimi fikela nansi inombolo lapha 7334 section 4 ngiyanithanda ngikhona ngila usizweni angilapheli kwenye indawo nalezi indlu phela lezi ezibuthaka Nkosi yami ezime nje intando yazo angiyifuni mina ngisebenzile emkhukhwini futhi khukhu yashisa njani ngibona nje ngifoma nginjeni ngifonyiswa yilabo gogo laba abaresignayo hey man yazi ngaze ngimshaya umuntu osemdala kodwa hayi yazi impela ayikhona hayi angaze nje ngimbeka isandla kodwa sengiyabona sekuyakhona ngizombeka manje sengizobabeka ngiyanibonga ngiyanithanda niphile nonke niphile nonke inombolo engitholakala kuzo it's 073 219 664 and also ama SMS ka WhatsApp ayalekelela ngoba isimo sinje unyaka uqalwa ayalekelela we can communicate also nge WhatsApp futhi kodwa ke iWhatsApp yakho if uzoyibhala kucace ukuthi uthini ungayibhali nje ingazwakali uyibhale phela icace and sikwazini lokuthi i-WhatsApp message ifikela kwi-PA yami kuma ifika kimi kusho ukuthi ngizama ukuthi makwenzekile wabhala iWhatsApp bhala into ezofundeka ekutheni nomunye umuntu mayifunda ingashayisi ngamahloni angazi noma niyangizwa yini niyangizwa kithi phile nje ngiyanibonga ngiyanithanda nonke emakhaya bye bye.